Sanibonani babukeli, yilo champion leli. Siyahlangana futhi kuyi Mafiki TV ngazo Inganekwane. Injongo yethu ke masizane Inganekwane ikho phela ukufundisa, ukunika ithemba nokujabulisa. Masithanda ukuhlehla kancane siyobheka ngesikhathi sobaba mkhulu. Sasingenabo omabona kude. Njengoba namhlanje nazi ukuthi sesiyakwazi ukuthi komabona kude sibukele o generations ozalo nazo zonke izitori ezifundisa kodwa ngesikhathi sobaba mkhulu sasizithola imfundiso ngazo Inganekwane, sisijabulisa futhi sisinikeza nethemba thina abalahlekelwe yithemba. Mangabusachitha isikhathi mangene kuya namhlanje Inganekwane kwasuka sukela Camnqesh indawo zolweni kudala le emandulo kwakhona umfanyana owayehlala nomamakhe. Okumfanyana kwakuzlusela inkomo, izimbuzi, izimvu na yonke into ongayicabangela uswa kumfanyana. Wayengakunakile okuningi umfana, wayezazela nje imfuyo. Unina ubethi mayimbheka lo mfana ekukhuleni kwakhe abona ukuthi hayi khona unyana mengathi akavusi la esigeyidini. Ngoba phela noma kudlula nje okuyintombazana kuyokha amanzi akalandeli umfana. Wabe sembiza kunina wathi mfanami phela nami ngiyamdinga umuntu ozazongincedisa. Waseyikhulileke umfana ke lapho esekelungelweni lokuthi angathatha phela okuyisincanekazana andisikhaya. Wathi mayimtshela kanjalo unina ukuthi udinga umuntu ozomncedisa wabe sebuza kumfana ukuthi ngabe ufunani ukuthi baqashe umuntu ozazopheka la akuline. Hayi amlungisa umama uthi hayi phela mfana ngisho kanjalo sengisho umuntu phela ozazohlala la ekhaya akwazi ukungisiza lapha nalapha ya. Abuza umfana ukuthi hawu manje ke njengoba kaMalimekazi bebaningi kangaka abantu mhlambe singawucela oyiwana azohlala nathi aphinda amlungisa unina athi ana angisho kanjalo phela ngisho umuntu ozanywa uwe ubuye nawe uze naye la ekhaya. Abe sabuza umfana ukuthi hawu bakhona phela abafana emakubo nje abazihlalele bebaningi mhlambe kukhona ongazohlala nathi ke la ekhaya ancedisa. Hayi wabona umama ukuthi inkinga ke le wavene nje wayibeka injalo wathi mfana sengifuna uthatha umakoti phela ngizoncediswa. Bese umfana uthi oh umakoti. Hayi umfana athi hayi akho inkinga ke mama ngizamzama umakoti. Abe sesetshena kabanye kabafana abalingana na ukuthi umama ufuna umakoti phela. Abafana bathi akusonkinga le sizawukuthwalela umakoti phela ngesikhathi sakudala kwakuthwalwa. Ngingeve ngisho ukuthwala lokho komcebo kwakuthwala intombazana yakwakuhanjwa iyothwalwa ibese kizobekwa la kuvukwe ikhona bese kuyobikwa ukuthi hey umntwana usethwele kanifunele ngeneno. Nangempela abafana bahamba bayothwala intombi babuya nawo bayibeka la ekhaya. Kwahamba kwayobikwa kwakhishwa amalobolo kwalunga zaqonda indaba. Wahlala umfazi umakoti. Hlala umakoti hey kwasho ukuthi ikhonto emhlupha umakoti. Manje akazi ukuthi uzoyikhuluma nobani. Hayi wagcina seyikhuluma noma umfana. Washo ukuthi mamezala kunento manje engihlupha engangiphethe kahle. Abuza umamezala uthi yini kanti le? Athi unyana nakho ziphelile inyanga ezimbili akangithinti sidalo akakazi nje wangithinta. Hawu abe sethuka kumama ukuthi hayibo makoti ufuna ungitshela ukuthi wena usagcwele nje phela kudala kwakuthathwa intombi into akusafani nesikhathi samanje. Asho umakoti ukuthi hey mama ngisagcwele. Athi umama masijikele ngale emva kwendlu ngeke ngiyibone lento. Hayi mayifika umama ngempela umakoti ugcwele qho. Hayibo umhlolo ngaka. Ayesebuza umama ukuthi hawu
yini kanti wena umfana mawuzama ukumthinta yini kwenzakalani ngaye? Athi nje akhonto nje kwesinye isikhathi manje ngiyamthinta uphinda ngikhuza ukuthi hey ngingambambi khona ndawo yena ngabanjwa kuzo ngithuka ukuthi awu kanjani. Athi awu mama ayikhuleka ngizakhuluma naye umfana nami yena umfana uhlonipha futhi uyalalela. Wabe sebiza umfana kumama amhlalise phansi athi ukuthi hey mfana nami umakoti uyangitshela ukuthi kunesimo enibhekene naso lana manje bengifuna ukuzokhuluma nawe nje njengonyana nami. Phela uyadlalisa umakoti mfana, umdlalisa umbamba umakoti angavene nje alale nje kuse kanjalo. Hayi avuma umfana ukuthi hayi ngizamdlalisa ke ngizambamba umakoti. Hey nangempela ke umfana axakwe nokuthi kuhlwa nini akwazi ukuyodlalisa umakoti ambamba. Nangempela kwahlwa kuthi emakuhlwa kanjalo sekulelwe hayi umfana kuyambamba kumakoti umbamba la mpotopotozela uyabamba nina ngamdlalisa lokho eminyakanyakazisa kwasaphandle kumfana enza lonto ke mbamba imdlalisa enza yonke imihlola le enokubamba nje kuphela kodwa. Hey umakoti aphinda ulibika lo lidaba kumama ukuthi hey mama ngeke ngibhekane nenkingi izolo. Hey ubhuti ungibamba umzimba kumanje ubhlungu waphela manje beloke ngibamba engicaphuna okwamazambane engicaphuna okogwaye hey bo hayi umama athi ngeke uthi unyana nami ngeke ikhona inkinga hayi aphinde futhi amdonsa amhlale naye phansi. Athi phela mfana bengingasho mina ukuthi phela ubanjwa ngaliyo ndlela umakoti bese ngizama ukusho ukuthi phela uyakitaza umakoti mntana umkitaze man umkitaze najabule. Hayi umfana athi hayi mama into ezincane lezo ngizomkitaza mina nalishona ilanga nangempela. Hayi lokho kumfanyana lo lishona ilanga malishona kanjalo umfanyana nangempela afike kumakoti. Walifuna labe lingakhona umfana ekhwapha kitaza umakoti abuya amdlala eziswini abuya ambambe izinyawo amkrwela izinyawo yazi ke nawo uma ukrwela izinyawo uyakitazeka abuye la khona emakhwapheni amkitaza amakhwapha wahleka umakoti wahleka kwaze waphathwa amahlaba. Ula umfana kamdedelanga kuthiwe phela angalala umakoti akitazwa. Hey wavuka ngakusasa umakoti eyakumamezala ekhune esho ukuthi mama nginamahlaba. Hayi phela unyana wakhe akangikitazanga kanje angilalanga mina ngikitazwa nje ngihleke phela ngaze ngaphathwa amahlaba ngicishe ngafa ukuhleka bengazi ukuthi umuntu uyabulawa into emnandi phela ukuhleka kumnandi kodwa nje ngicishe ngafa kumanje amahlaba angithini. Wabe seyihleka kumamezala kodwa waphindwa wabuya nganeno ngaphela waseyibona le ndaba ithanda ukuba serious. Hayi wathanda ukukwata ke manje umamezala wabiza unyana wakhe wathi nyanami angisayithandi le ndlela wenza ngayo ngazi ukuthi midlalo mini lo idlalayo bengingatsho phela mina ukuthi ukitaza umakoti bengisho ukuthi umnwaye man uyanwaya umuntu wesimama umnwaye mfana uyangizwa ukuthi ngithini umnwaye mfana bengathi uyezwa athi ngiyakuzwa bathi uyangizwa ukuthi ngithi umnwaye man umuntu wesimama uyanwaya umnwaye mfana asho athi mama ngeke ngisakuphoxa ngizamnwaye. Hayi nangempela lashona ilanga alide malishona kanjalo ilanga wavelela umakoti walanga uzipho umfana nwa umakoti wamnwaya emqolo buya amnwaya emagxina wamnwaya yonke indawo. Wavuka umakoti eridilile bonakala ukuthi ubenwayo engadlaliswa phela uthethisiwe lo muntu kwathi uyanwaywa umakoti wamnwaya umfana wamnwaya umakoti wathi umakoti hayi mina ngeke hayi ngiyancama ngiyahamba cela ukuthi niyolanda inkomo zenu ekhaya ngibuyele ekhaya ayikho le ndaba. Athi umama yayenziwa ke lonto umakoti awuqinile ke kudala umthetho awuqinile kudala yayingekho lento ukuthi uzathi wena masowendile phinde futhi manje soyagoduka futhi yayingenziwa le nto wawulibamba lipholile ezandleni
kwathiwa ingeke ikhona indlela esenza ngayo. I think udinga odokotela lo muntu. Odokotela bazakwazi ukuthi babone ukuthi yini inkinga yakhe. Hayi nangempela athathweke asiwe kudokotela. Hayi masiwa kudokotela, udokotela asho ukuthi hayi khona incane inkinga lo mfana. Ngoba phela umama waseyibekile isitori ukuthi umfana ukhule kanje, wakhula kanje, wakhula kanje, wakhula kanje. Wathi udokotela uthi hayi lo mfana phela ubulawe yini, akayazi into ethi umuntu wesimame. Ingakho ke phela enza kanje na, kodwa ngizamlungisa. Wabe ke sethatha umakoti, ethatha naye umfana, wabafaka egumbini elilodwa. Wathi basale ngesuti yesele. Basala ngayo isuti yesele. Wabe sethatha umakoti, wathi aflathela bhekile. Nangempela umakoti wenza njalo, waflathela wabheka le. Wabe sethathani ukhozo lombona, walibeka la phezu komsinsila kamfana. Wabe sebuya nenkukhu. Mayibuya nenkukhu wayibeka la inkukhu, wabe swadlalisa induku le yamfana. Wayidlalisa udokotela. Wayidlalisa yazi yaqina. Wabese wayinqamanisa ukuthi ikwazi ukuthi kube khona la ingena khona, njengoba bengishilo ukuthi umakoti ubebhekele. Uthe mayinqamanisa kanjalo udokotela, wabese buya nenkukhu ke manje ukuthi izochoga lelikhoze libeke emsinsileni. Yafika nangempela ke inkukhu, yafika yathi cho ekhozweni. Ithe mayithi cho ekhozweni, wathi ubalekisa isinqo umfana kanti sekonakele. Kwenzeka lento eyicabangayo. Hey wayazi ukuthi hawu into emnandi kangaka. Wabe setsho kudokotela ukuthi ke lento ke into sozayenza ke njalo ke mawulala nomakoti, uzenza lento ke. Hawu nangempela waxakwa noma kulalwa nini umfana ethi ukuthi hey yamnandi into engiyivile. Kwathi makulalwa kwasetshenzwa. Wavuka umakoti wayokhalaza kumamezala wathi ayingeke. Phela mina kona ke bengifuna phela ukuthi silungiswe lesimo, kodwa hey hayi ubhuti unamandla kulalwanga. Kumanje nje angizizwa kahle. Wabe sesho kumamezala ethi hayi ungake nje uphumule ilanga lonke makoti, akho inkinga ezilonke kulungele simo lesi obukhala ngaso. Wayiloke ke buyile kulento kumfana. Eloke nje umuntu odlalela esikhathini ebheka isikhathi ukuthi hey isikhathi engathi sihamba kancane, azakhiphisela athi lesikhathi engathi asisahambi nje. Kunini ku12 aphinda athi hawu kunini ku3 kanti lishona nini ilanga. Lani malishona ilanga. Kwaphinde kwaba into eyodwa. Waqilazwa kanjalo kumfazi waze wabaleka. Ebalekiswa yini? Uyu umfana waphela manje bamzwise into abengayazi kanti uzayithanda. Choschabalala yaphela.